Lezi ndaba ze1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo ngibingelele embukeli ake sibheke lezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Isilo Sichitha Eyomkhulumeli Waso ihluke Ubulale Umfowabo Wamkhipha UGEBHEZI zizoxhaswa izimboni ezikhahlamezwa izikhukhula. Sikwamukele embukeli endabeni ze1KZNTV. Undunankulu kaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi usedalula ukuthi isilo misuzulu kaZulu lithini sitha kweshama ukuthi sona sike saqoqa umntwana wasonkwenu Afrika Zulu ukuthi abe ngumkhulumeli waso. Lokhu kulandela ukuba umntwana uAfrika wazwakala kweminye imithombo yezindaba ememezela ukuthi useyahoxa kube nomkhulumeli wesilo ngenxa yokuthi kukhona abanye abantwana basendlunkulu abamkhuluma kabi belobizela sona lesi sikhundla. Yize noma sekuntwela ezantso odabeni oluthinta kihlalo sobukhosi endlunkulu kaZulu nokuudaba olwelaba sematheni kakhulu nakuyibe imithombo yabe izindaba kodwa indlunkulu kaZulu isiphinde yaba undaba mlonyeni imuva nje. Lokhu phela kulandela ukuba umntwana wasonkwenu Afrika Zulu esolondunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi ngokungabaza nokushaya indiva ngenhloso yokukhipha inyumbazane yena nomndeni wakhe uma ngabe eshaya amakhala ngokuthi umntwana oAfrika ungumkhulumeli wesilo umisuzulu kaZwelithini. Umntwana oAfrika ucashuna kweminye abemithombo yabezindaba esolushenge ngokuthi ufuna indodana yakhe ibe ngundunankulu kaZulu olandelayo ukuze aqhubeke nokuhola kuZulu noma esengalena kwegodi. Emuva kokuzwa lezi indaba isolo sibese sibhalela kundunankulu kaZulu Shenge incwadi sithi kasihambisani neze nalesenzo somntwana futhi siyakweshama ukuthi ungumkhulumeli waso. Incwadi uphuma emlonyeni ongathethimanga ithi indaba ezitha. Ngibhala lencwadi make ngokukhulu ukhathazeka ngendlela umntwana wasonkweni umntwana weAfrika aselahlekelwe inhlonipho ngayo. Indaba ezitha ngiyafisa ukwenza kucace ukuthi awukho umhlangano lapho engaqoqa khona umntwana weAfrika njengomkhulumeli wami noma abantwana bafika kodwa kimi bekhuluma lolu daba luba ngimbeka ngaze ngimqoqe. Okungikhathaza kakhulu indlela adelele ngayo umntwana encwadini engiyibona izolo. Kanti akugcini lapho njengoba ke isilo siveze kule ncwadi ukuthi asamethembi umntwana wasonkweni. Indaba ezitha kuyacaca ukuthi umntwana weAfrika uyingozi lokumgcina indabeni eziphathelene nesihlalo ngihlela umonakalo omkhulu. Umntwana uThulani oseyibindini ngokuhovisi nguyena ophathelene neindaba ezithinta isihlalo nendlunkulu indaba ezithi. Uma kukhona ngifisa ukudlulisa esizweni sonke ngikhulume nawe Mageba njengondunankulu wami. Ukuhlasela kwakho kusho ukuhlasela kwami. Ngiyakhuleka umntwana akwenze kucace lokhu kwabe indaba nakuzo zonke inhlaka zokuxhumana. Ngiyafisa Mageba ukuba umntwana ugibizizwe kaNcwadulana kaSolomoni benayo umntwana weAfrika bangabe besaba nangxenye bangabe besaba ingxenye yekomiti elihlela ukubekwa kwami esikhundleni sobukhosi. Kanti sekwashe isikhathi sokubika lolu daba emoyeni ilokhu iphunze njalo imizamo yokuthola umntwana wasonkweni ukuba aphawule naye kulolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV nginguphilani wakaCebekhulu ngibika ngiseRichards Bay. Umndeni wakwaNdonyela ezizweni sakwaJalo ogwini oluseningizini likaMthaniya ushaya phansi ngonyawo uthi awusayidinga emndenini nasemphakathini indodana yawo esolwa ngokubulala maqedwe ikhiphe uGEBHEZI lwekhanda likaMfowabo. Okhulumela umndeni uThamsanqa Ndonyela uthi bathatha isinqumo ngokubona ubungozi bukamsolwa emphakathini nasemndenini njoba azivumela ngokwakhe ukuthi umbulele umfowabo Wamkhipha uGEBHEZI esimsana nomunye umelaphi wendabuko ngoba efuna ukuyothwala ukuze acebe. Umndeni wakwaNdonyela eHadingi kwaJali uzwakalise ukudumala ngesenzo sendodana yabo esolwa ngokubulala umfowabo Umfanifikile Nciki. Elisho ukuthi ke singumndeni ayisiphathanga ngendlela ephilayo lento. Besicela ke usizo esihulumenteni uba
Make sibuyiselwe phela amaphoyisa asho uba iphini elikhanda njengoba wayeseshilo lo boshwe uba ikhanda liphi asiwazi noba lilanda noma akalilanda ngoba siyazi indlela yokusebenza kwabo but nje into esiyicelayo malibuye ikhanda sizokufihla umuntu engenalo ikhanda njengoba thina sibabantu beculture yamasiko asikwazi ukwenza izinto umuntu engaphelelanga. Lo mndeni unxusa uhulumeni ukuba abone ukuthi wenze njani ngosolwa ngokubulala njengoba bengasamdingi emphakathini nasemndenini. Athi umfowethu simngcwabile ngomgqibela engaphelelanga njalo. Into eyakhonjwa ngunomdi kwaba nguhafu wekhanda uGEBHEZI esimngcwabe nalo ke umfowethu asitshenwa sisiphoyisa uba indaba ikuphi kumephi sihlele nje kanjalo. Yeyo ke into eyasiphatha kabi kakhulu singumndeni. Namaphoyisa befikile sishilo uba umfowethu asisamdingi ekhaya asamdingi uhulumeni makabone umthini ngoba siyamsaba. Inkosi yakwaJali izwakalise ungenami ngalesenzo yabese inxusa umphakathi nabantu abakhele isizwe sakwaJali ukuba baqhubeke nokubambisana bangaluthwa zinyanga. Ngokuma ndibeka nje kafishana ukuthi leyanto ayibangahle ibe isithombe esimbi esizweni. Siyafisa ukuthi angathi abantu bangayeka ukukhohliswa ngabanye abantu ukuthi kuze babe nezinto kufanele ukuthi ke umuntu afune isitho somuntu. Lokho kubi kakhulu. Siyakukhuza thina singabaholi bomdabu ukuthi ke njengomholi womdabu ukuthi ke lento eyenzakalayo esizweni sakwaJali mayiphele lento eyenzakalayo esizweni sakwaJali ngoba sokuyesibini ngokuyenzeka lento. Ngithi sayokuqala yenzeka nakhona futhi umuntu wathola. Nangoku futhi siyakujabulela futhi sijabula kakhulu ke thina njengabantu bomthetho ukuthi abantu bacheshe batholakala lento esasanda kwenzeka. Okhulumela amaphoyisa eMagate uSibuncane uthi abasolwa abavele enkantolo ngoLesibili ngecala lokubulala. Ezindabeni ze1KZNTV kube uSgananda Ogwini. Unonankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthi zizothola uxhaso izinkampani nezimboni ukulimala ingqalasizinda yazo ukuze kwaphoqa ukuthi zimise ukusebenza kwazo kwansuku zonke ngenxa yezikhukhula zangenyanga edlule. Izikhukhula ezinamandla zangenyanga edlule ebesihlasele kulesi sifundazwe asigcinanga ngokucekela phansi amakhaya abantu kanye nokudlula nemphefumulo yabantu kodwa siphinde sakhahlameza nezindawo zokusebenzela ikakhulukazi kwizinkampani ezinkulu kanjalo nezimboni njengoba kuvela ukuthi ukulungiswa kwazo kuzodinga u20.5 billion amarandi. Lokho kuvele ezidleni sasekuseni ebesibanjele eThekwini namhlanje. Oyisikhulu lesiphezulu kuhlaka losomabhizinisi nolibizwa ngeKZN Growth Coalition enza izethulo zabo ngezinto asebezenzile kanye nezinhlelo abaphezulu kwazo. Transnet has big plans in place for the redevelopment of the old airport as a Toyota automotive supply park in partnership with Dubai Trade Port. A call for proposals for the redevelopment of the Durban and Richards Bay Port is underway. You will see more than 100 billion rands worth of investment in the oceans economy, not in 10 years, but between 2023 and 2026. Kanti umnyango ozokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nezemvelo uzokhipha imali engango-500 million amarandi ukusiza lezi zinkampani ukuyidakula ukuzilungisa ingqalasizinda ney'ndawo zokusebenzela. Echaza uNdunankulu uveze ukuthi basezinhlelweni zokusiza zonke izinkampani ezithintekile ngenxa yesikhukhula. Baningi kakhulu abantu abahlele emakhaya ongabe manje bayasebenza kodwa bekhe emsebenzini. Lokhu kubalwa abantu abangaphezulu ka45,000 abasebenza eningizimu neTheku south of Durban. Abasebenza ko South African Breweries, Toyota, Sapref nezinye inkampani ezinkulu ezingapha eningizimu yeTheku. Ngokunjalo
umuya kuma-fame lawa ngapha ku Nandi Drive uyabona ukuthi umonakalo omkhulu even ama-workshop akhona akasebenzi. uZikalala uthi kumanje sebephezu kwey'nhlelo zokulungisa amanye amabloho abhodlukile ngesikhathi sesikhukhula ukuze umsebenzi nesikampani kanjalo nemigwaqo izoqhubeka isebenze ngendlela efanele. Uhulumeni ubambisene kusukela kuzwelonke ne-province siyasebenzisana ukwakha kabusha ingqalazinda. Sesithumele uhla lwama-bridge angaphezulu awu-48 kuhulumeni kuzwelonke, especially kumnyango waka-Public Works nomnyango wezokuvikela i-defense. Ngokubambisana inhloso ukuthi sithola amasosha elekelela ngama-skills awo ekutheni kwakhiwe ama-bridge awu-48. Kodwa njengamanje sekuvunyelwene ukuthi u-18 bazowakha ngokushesha. Kude bokhosibisi eThekwini. Umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal ugubha usuku nabahlengazi olubizwa International Nurses Day nolugujwa umhlaba wonke emcimbini obusekolleji lamakhono esikhaleni ngaphansi kwesifunda iKingcitshwa inyakatho nesifundazwe. Ethula inkulumo njengoba bekubungazwa lolu suku ungqongqoshe wezempilo uNomagugu Simelane uthi abahlengazi badlala inkulu indima ukubhekana nezimo ezinzima kakhulukazi njengoba kuhlasele nokuvetha ukuqinisekisa ukuthi banika usizo lwezempilo kubantu ngaphandle kokudikibala. Ungqongqoshe umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane ubungazeke usuku lwabahlengikazi olugujwa umhlaba wonke wabahlengikazi ngaphansi kwesifunda saseKingcitshwayo. Lo mcimbi ongokuqala ukuba usingathwe kulesi sifunda ngemuva kokuhlasela kokhuvethe. uSimelane uncome kakhulu kwabahlengikazi ngokusebenza kwabo ngokuzikhandla yize-ke noma besebenze ngaphansi kwezingqinamba nangaphansi kwencindezi yokuhlasela kwalokhu vethebelu. Siyazi ukuthi unesi kuyenzeka aphoke abe-forced ukuthi ethi ehlenga isiguli kodwa kube kuyena futhi osifidayo leso siguli. Aphinda aphoqeleke ngesinye isikhathi ukuthi kube uyena who wills leyo patient to theater or wherever the patient needs to go. Kuphinde kube uyena ozoya kwi-administration avule ifile akhiphe ifile anikeze udokotela ifile. That is not acceptable. That is not how a health worker should be functioning. Each and every person have their own responsibility for a reason, because it has always been known and understood that once you do a job, you must be able to focus on umsebenzi lo. So when you start doing umsebenzi abanye abantu ababili abathathu abaseceleni, kusho ukuthi owakho umsebenzi is going to suffer, and we should not be putting you in that position, but we are going to correct it. uSimelane uthi yizeke noma abahlengikazi bebesebenza ngaphansi kwencindezi kodwa lokho akusho ukuthi kumele ke bengahloniphi iziguli kanjalo ke neziguli nazo kumele zihloniphe umsebenzi wabahlengikazi. Even if umuntu ekutshitha ngendlela obonayo ukuthi akuyona indlela ecorrect, uma ngabe kukhona umuntu othreatisha wena noma othreatisha i-safety yenu lapho esebenza khona, asibalande ama-security esinawo azokwazi ukuthi asize, singa-react thina njengabahlengikazi ngoba igcina ibuya ngathi more than lokhu yena obeqala udaba. But ngoba silalelwe kuma-radio stations onke, ngiyafisa ukulenza i-call emphakathini wakithi ethi abahlengikazi bakhona, abahlengikazi nabahlengi bakhona ukuhlenga nokuseva impilo zethu. Njengomphakathi siyanicela ukuthi siphatheni ngendlela emfisa nathi siniphathe ngayo. Lo mcimbi ke ubuhanjelwe ke nabaculi abebezonandisa njengoba ke ubona abahlengikazi beyijabulela ukuze ke babungaze usuku lwabo. Lezi ke izindaba ze1KZNTV, mina ngingusamkeliswe Nqulunga beka ngisesikhaleni. Mbukele ke sithi shelele izitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indaba yenziwa nKZN TV osifundela uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Isilo Sichitha Eyomkhulumeli Waso ihluke Ubulale Umfowabo Wamkhipha UGEBHEZI zizoxhaswa izimboni ezikhahlamezwa izikhukhula.
Kukhulekelwe ubumbano ukuqinisa idolo imndeni eshonelwe ngesikhathi ezikhukhula ezenzeke ngenyanga edlule kulesifundazwe kwinkonzo yomkhuleko ebihlanganisa nombungazo wosuku lokuzalwa kwalowo beyimeya yeTheku uZandile Gumede. uGumede uphinde abe ngusihlalo we-ANC kwisifunda iTheku. Ubumbano ukulwisana nesihlava sokubulawa kwabantu besifazane kanjalo nokuzwelana nemndeni elahlekelwe izihlobo zayo nale engakayitholi ikona bekugqamile kusuku lokuzala kaMama Zandile Gumede alibungaze ngokomkhuleko njengoba bekuhlangene osopolitiki abamabandla ahlukene kulo mkhuleko obubanjele eThekwini osukwini lwanamhlanje. Ukubekezelelana kosopolitiki iyona enye into ethe yagqugquzelwa njengoba kube sekukhanyiswa izibani kuzona lezo ibani kwacela izinto ezahlukene ikakhulukazi nawo amalungu we-ANC njengoba bekade kuveza ukuthi kuzona zonke izinto ezenzakalayo ngaphakathi kwinhlangano kube ukuthi kuyabanjiswana kudlule kuqhutshozwa umbutho nomsebenzi wokulwela izimpilo zabantu ezingcono ukuthi uye phambili. Ngalekhandlela sizocela ukhongolose ukuthi lo nyaka akuwunyaka ukuthi isikhumba sisidala kukhongolose esinde esixabanisa ukhongolose sesiqhubeka ukhongolose masiphume siphele nyaka masizale kabusha. Ngizocela ukuthi uNkulunkulu namadlozi aka-ANC sihamba sibheke uDisemba babe nathi socela. uMama Gumede uthi nakuba ewusopolitiki kodwa ukukholwa nokukhuleka ezinye zezinto ezimphilisayo nanoma zikhona izimo eyinzima asuke ebhekene naso njengoba namhlanje ethatha isinqumo sokuthi lolu suku lwakhe kube ukuthi uhlanganyela nomphakathi nabamandla ahlukene ukuze kukhulekele nezinto ezikhona nezenzakalayo emphakathini yaseThekwini. Ekukhanyiseni kwami lelikhandlela ngosuku lwami lokuzalwa ngo-2022 njengosihlalo waseThekwini Region njengomama womanyano wasewusini ngithi umphakathi wonke waseThekwini ngishumayela ukuzwana, ukubumbana, ukunakekelana, ukwazisana, ukubuya komuntu. Ngiphinde ngithi izehlo ezehlile eThekwini ukumuka kwabantu abangakatholakali siyafisa ukuthi uJehova asibekele imizimba engatholakele itholakale ukuze imindeni ithole iflonje. Ngiyabonga. Kutebogo Sibisi ngibika ngeseThekwini. Lo ngumgqugquzeli we-Operation Dodolo esifundazweni KwaZulu-Natal umfana futhi Dumakude ubabele station samaphoyisa iDurban Central ngenhloso ukuvulela icala amaphoyisa amane awasola ngokumhlukumeza kanye nokumehlisa isithunzi emphakathini. Ekhuluma neze kulezindaba ngesikhathi eqeda ukuvula icala uDumakude uthi ufuna kwenziwa ubulungiswa njengoba sekuyintsakavubela umchilo wesidwabo kuba abakwadlodlo basebenzisa igunya labo ngendlela engeyiyo kulabo abangakwazi ukuzivikela. Avulelwe amacala okuhlumeza kanye nokwehlisa isithunzi amaphoyisa amane adutshelwe estation samaphoyisa iDurban Central eThekwini. Lamaphoyisa asolwa ke yiloyo ongumgqugquzeli we-Operation Dodolo esifundazweni ngokumshaya aphinde ke amthunaza emphakathini. Amaphoyisa angihlukumeza bahlangana nami emgaqweni kuwe-street ngangikhuphuka bona beza kanje. Ngokubona kwami nangendlela okwenzeka ngayo ngalelo langa lelo ngicabanga ukuthi khona umuntu wayengitracker ngefoni ngoba ilocation yami yayi-on kwifoni and then amaphoyisa afike ama lapho kwaphuma amaphoyisa ayi-4 and then abantu engakhona ukuthi ngithola amagama wabo babili uConstable Ntando noConstable Cele ukuthi namhlanje oyi-1 wabo ngimbonile namhlanje epolice station ngaphakathi ukhona usebenza la kule police station. So indlela abangiphatha ngayo ayizange ibe kahle babethi bayangisesha kodwa kwagcina sekuba ukungihlukumeza. Ngizothi kwase kungihlukumeza nangokucansi because of mawuzokwehlisa ibhrukwe lami ungiphenyela ngaphambili emgaqweni kugcwele abantu lokho akusekona ukwenza umsebenzi wakho njengephoyisa sekungihlukumeza and futhi sekuwukuthi abuse amandla wakho njengephoyisa. So leyo nto ngiyithatha very seriously nangendlela abangenza ngakhona bengiphushele ebondeni bengassaulta bengihlukumeza nje physically nokungibamba ngendlela eyindluzula konke lokho izinto ezingavumelekile. So icala labo icala eliserious kakhulu ngoba icala elinane defamation
ucikilela phansi isithunzi sami njengomuntu ngoba nami nginelungelo lokuthi ngibe neprivacy akumelanga ngikhunyule amabhuruku emgaqweni. Uduma kude uthi ke lesi sigameko senzeka ngasekupheleni kwenyanga uNdasa nokubeke kulusuku olwandulela ukwethulwa ngokusemthethweni kweOperation Dudula eThekwini nokwagcina ke kubhuntsha kwahlehlela elinye ilanga. Kube umzukuzuku ngaphambi kokuba uDuma kude aphumelele ukuvula leli cala njengoba ke kumthatha ecishe ngaphezulu kwamahora 4 ukuba ke avule icala. Uthi ke akangabazi ukuthi lesisenzo kwabeke kuhloswe ngaso ukumthusa. Kahle lento ababeyenza babenzela ukuthi bangithuse nanokuthi bangiphazamise kulezi zinto nenhlelo esasizenza zokuthi sifuna ukuletha Operation Dudula la eKZN. So babezama mhlawumbe ukuthi mabenza lento abade beyenza ukungihlukumeza ngizogcina mhlawumbe ngigive uphile ngithi no mina ngisaqhubeka nomzabalazo ngoba ngiyabona ukuthi amaphoyisa ayakhona ukuthi asihlukumeze. Bebengathandi ukuthi bavule icala kodwa ke ngokuthi siphushile nabanye abafethu engihamba nabo la bazongixhasa namhlanje from kwi-Operation Dudula yala eKZN siphushile baze begcina sebevumile ukuthi icala silivule. And then ngithanda nokubonga uMagubane uSayitsheni Magubane ngoba uyena umuntu obe progressive masikhuluma lana kuma discussion wethu and ube open. Uyena ogcina oyesho nani ukuthi amaphoyisa lawa engikhuluma ngawo wonke asebenzela kule police station. Njengoba sivula icala leli sizophusha ukuthi ngempela umthetho uzudlala indima yawo. Khona manjalo abedudula bathi ke banelisekile ngendlela lomkhankaso okhula ngayo esifundazweni kepha basabhekene ke nenselelo yokukhuculula amahhovisi ezasekhaya okubukeka ke inukapho inkohlakalo. Ama-Home Affairs wase-KZN awenza umsebenzi ngendlela and akazi ukuthi iwona esithembele kona kakhulu ngoba even kuba khona kwama-permit abantu bokufika angekho emthethweni kuqhamuka khona kuma-Home Affairs and siyacela ukuthi kubaphathi base-Home Affairs laba base-KZN abake bayivimbe into kokuthi ama-foreigner abe nama-IDs wabantu base-South Africa because if I can touch into ye-example kukhona i-Pakistan eliuJulius Mthembu then i-question ithi ke uma ngabe kuwukuthi le Pakistan line-ID eliuJulius Mthembu kodwa uyabona ukuthi ubuso bePakistan liyithole kanjani. As a result it's because kunobudedengu obenzakala eHome Affairs esifisa ukuthi makuphele. Imizamo yokuthola ukukhulumela amaphoyisa esifundazweni yephunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Isizwe samaqadi sithi salandela uhlelo lokuthola iziyalo zemthetho mayelana nodaba olubhalwe iphephandaba lezulu eliphuma nsuku zonke ngembiko esola inkosi umqoqi Ngcobo nondlunkulu wakhe ngokweba iminikelo yokudla kwabantu abagcinwe ehholo yenkantolo yayo inkosi ngenxa kweswela amakhaya abo okwadalwa isikhukhula. Ngesonto ledlule kushicelelwe udaba kusolakala inkosi uNgcobo ngokuthatha ukudla nezingubo okunikelelwa izisulu zesikhukhula qede angakwedluliseli kuzo. Sisenkantolo yenkosi yasemaqadini njengoba sizolandelela udaba olubonakala liphume ephepheni lezizulu eliphuma nsuku zonke elisola inkosi mayelana nokuthatha iminikelo. Kulolu daba into eyayivelile kwakuvela ukuthi ukudla osuke kulethwe abantu abazosiza laba abamukela izinto zabo ngenxa yezikhukhula kwasola inkosi kanye nondlunkulu wayo ukuthi bayakuntshontsha okungaze ukuthi bese kushonaphi. Ukuzokabanzi sinaye induna okuyiyona ekhulumela yona enkantolo unduna uNxumalo. Ezosichazela qala siqinisekisele nje ukuthi ngakube bakhona yini abantu abagcine la. Iqiniso bakhona abantu abagciniwe ekhaya mhlawumbe inamba yabo ngacishwa abantu abawu425 abagcine la enkantolo yenkosi. Inkantolo yenkosi ngokamasipala isendaweni la kuthiwa khona uward 108. Zikhona ke nezinye indawo esinazo la kugcine khona abantu ezinye seward 3 ezinye seward 44 ezinye seward 56. Yonke le ndawo ingaphansi kwesizwe samaqadi. Sinabo abantu abahleze emakhaya komakhelwane la ekwathi makudela khona imizi bathathwa omakhelwane. Bonke labo bantu labo labahleli khona kusemaqadini ngale kokubabuka ngehlo lewadi. Kwenzakaleni pho mayelana lezi izinsolo ezivelile ezisola inkosi kanye nondlunkulu ngokuthi bathatha ukudla kwabantu abahleli la. Iqiniso nje la ngempela inkosi akukho la iyafika sana khona nokuthi fanele ihendlishe ukudla izikubambe ngesandla. Okwenzakalile la sinendawo esemachobeni eWard 44 ngokamasipala
emfisa emagelegedeni I mean ngaphansi kwenduna unzama la ekufe khona inqwaba yabantu la kufe khona isikhathi uNdlunkulu wesizwe bekufanele ahambe uvakasha khona sibe sesihamba sikhulumisana nabafowethu bona umkhwenazi uNdlunkulu wathatha oblanket aba-15 or 14 angisekhumbula hle number ngoba befaka emotweni la kodwa kubhaliwe phansi nokunye kokudla uNdlunkulu eyakobheka isizwe sakhe wahamba uNdlunkulu wakuthatha ukudla bebade bavashele ngomsombuluko weholiday uhambile uNdlunkulu ngempela ngomsombuluko weholiday wafika wababona abantu besizwe wabanikeza ukudla ikona kokugula ukudla kuthiwa kuyatshontshwa lekhaya kuyaphuma kuyahanjwa isizwe sasemaqadini sikhulu kakhulu nami nje la ngihlala khona uma ungakobheka khona bakhona abantu abambale ngibanikezile ukudla ngikuthatha khona la enkosini nami siyabonga kakhulu sir. Okay. Yena uNduna uNxumalo okuyena okhulumela inkantolo yesizwe samaqadi njengoba echaza ukuthi ingabe yini le eyenzakalile nebonakala ibhalwe ephepheni mayelana nezinsolo zokuthi inkosi ithatha imnikelo elethelwe abantu abagcinwe kuyona le ndawo. So khulumisana nabo ke futhi abantu sizwe okuphawula kwabo njengoba bekhona la eholo ngaphakathi. Esikwaziyo thina omunye wosiso wafika la wafike wathatha ingubo methatha ingubo sabatshela akuyibona abayikomiti lethu base bayavinjwa kwase kuthiwa bavuleke emotweni baqale bathi ukugoloza bagcina bevulile imoto zaphuma lezo ngubo ezu6 ubusisi lo ehamba nalo bhuto omngani wakhe base beyikhiphileke lezo ngubo ke zabuyela emumva ke ukudla akekho umuntu osathu ukudla if ukufikile la kulethwa amadona lokho kudla kuyahlukaniswa. So lokho kudla nje inkosi yasinika kwethu naye ibisinika abanye abantu abasemakhaya khona abantu abahlele emakhaya khona abantu abahlele emqashweni kuthathwa lokho kudla ke sinokudla kwethu nje okugcwele indlu khona eoffice lethu lapha kustokwe ukudla kwethu njoba sila asilambile kanti nomasipala uyowahlinzeka abantu abagcine kule ndawo ngezindlu zangasese kude bokhosibisi Kibika kisemzinyathi ezweni sasemaqadini. Mbukela ke sithi shelele ezitolo siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukele indaba yenziwa1KZNTV osifundela uthaba lamaphumulo akasibhekelezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Isilo Sichitha Eyomkhulumeli Waso ihluke Ubulale Umfowabo Wamkhipha UGEBHEZI zizoxhaswa izimboni ezikhahlamezwa izikhukhula. Mbukela ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-16.25 maqhathaniswa nedola laseMelika libu 19.84 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16.95 maqhathaniswa ne-euro. Kanti igolide lona libiza $1,848 bese kuthi uoil ongahluziwe ubu $107.51 umphongolo. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele zingeke bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba ziphele kuphela isikhathi nisale kahle.